Iningizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele usobishini lobhubhane iCovid-19. Manje sekusuka omkhulu umsindo mayelana nekhambo kuthiwa linamandla okunqoba leli gciwane iCovid. Ilunga lePhalamende elimele inhlangano iNational Freedom Party uSheikh Imam usebhalele ungqongqoshe wezempilo uZolemkhize kanye neziphathamandla ezilawula imithi yokwelapha kuleli ethi uzoba mangalela ezinkantolo uma beqhubeka nokungalivumeli leli khambi iIvermectin ukuthi lisetshenziswe kuleli. This wonder drug received the Nobel Peace Prize in 2015. It is regarded as one of the safest drugs you can ever find. Extensive research and trials are taking place currently, all yielding positive results to fight COVID-19. I've attempted to contact all the departments, including SEPRA, but to no avail. Now, you will agree with me that this is a matter of extreme urgency because people are dying, 500 people on average on a daily basis. 17,000 are being infected on average on a daily basis. Ngenyanga edlule umkhandlu lawula imithi yokwelapha kuleli iSouth African Health Products Regulatory Authority wala waphetha ukuthi iIvermectin isetshenziswe kuleli wathi abukho ubufakazi bokuthi iphephile. Ivermectin is not indicated nor approved by SABC for use in humans. There is no confirmative data available on ivermectin as yet for its use in the management of COVID-19 infections. Kodwa manje lo mkhandlu uthi usuthole ulwazi olusha ngaleli khambi kanti usuzolivumela ukuthi lisetshenziswe kuleli ngaphansi kwemigomo ethize. Khona manjalo abesikhungo socwaningo we-Institute of Race Relations nabo sebegxeke uhlelo lukahulumeni lokuletha imigomo emisha yokuzivikela kwi-COVID kuleli. What is the exact time frame for the procurement of COVID-19 vaccines? What are the target dates for the 3 phases identified by the Ministry of Health for vaccine introduction? Regarding the various steps to procure vaccines, how many vaccines will be procured for each phase and which vaccines are being considered? Kulendele ukuthi uMongameli Ramaphosa amemezele ngapheli lesonto izinyathelo ezintsha ezizothathwa uhulumeni ukulwa nokubhebhetheka kwakamuva kwegciwane iCovid-19. Bongani Muthwa, SABC, eGoli.